Sanibonani ngokukhulu kuyithoba uDlamini lona usibalukhulu uJama kaSjadu inkomo zizekhaya ngoba isola belusi uSigunya Mkhonto umfazi mabele madu wancelisa ingane ngaphesheya komfula ngithi kunina ngiyanamukela abafowethu kwenye episode yekhokha umfana nje lo omncane wale emandeni ngaphansi kwenduna uMathonsi sesiphinde sabuya ke nolunye uhlelo lwengazivele bafethu la esiqoqa khona ikweletu la esilanda khona into engayona yakho la esingena khona ngodli la esikhahlela khona iminyango la esivula khona kuvaliwe la kuthiwa ngenwa khona siyangena la kuthiwa kuphunywa khona thina siyaphuma siyiKing Ginger TV ikhokha le mntanami awukwazi ukukolota umuntu awazi uthatha into yomuntu mase kumele uyibuyise bese kuba inkinga ngakho ke sila bhalela thina usibize sizofika King Ginger TV Kethi Matlala asibone basiphatheleni sanibonani ngokukhulu kuyithoba uDlamini lona isibalukhulu uJama kaSjadu inkomo zizekhaya ngoba isola belusi uSigunya Mkhonto umfazi mabele madu wancelisa ingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyingqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha awusijwayela kabi kuthuza lo muntu mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa abafethu abantu abakolodayo abapheli abantu abakolodwayo abapheli ingakho nathi lo msebenzi ngokuze uphele sizohlezi siwenza kudaki akunakonto ozoyilanda akunakonto ozoyilanda ngendlela okuyiyona ikhokha ibuyile ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele ungazijwayela kabi sihambe sibone ukuthi basiphatheleni siphinde sinamukeleke mfowethu kolunye uhlelo ikhokha sesiphinde sabuya nolunye uhlelo oluyingqayizivele ngoba inkinga ayipheli abantu abakolodayo abapheli abantu abacela imali ebantwini ayipheli kumnandi into mosayicela mase kumele uyibuyise sekuyinkinga sekumele kuliwe sekumele kubizwe obani bani sekumele kufakaziswe obani sekumele kubizwe iKing Ginger TV eze nekhokha angikwazi ke mfethu kusuka le ngisuka khona ngize lana ngihambe lamahala egcineni lento engize la ngayitholi ngenza isiqiniseko ukuthi ngiphuma la ngiphethe ngodli ijazi lephoyisa ngenza sure ukuthi ngiphuma la ngiphethe uyakhala mfethu sisi kubhlungu ngoba khala umuntu wesifazane ngicela uze sisi wami awoza nje kumina mfethu ungasabi sondela eduzane ima nje la ungangisabi sawubona mama yebo bhuti ninjani siyaphila sisi kunjani siyaphila sikhona mntama igama lami ku welcome kwaDlamini ngibuya ku King Ginger TV ngithunyiwe ngize la size siyikhokha ukhalile uthi unenkinga ngicela ukuthi ubachazela abantu ukuthi inkinga esilethela ithini. Okay, hayi bhuti ngiyabonga okokuqala ngiyabonga ukuthi nikwazile ukufika lapha emveni kokuthi ngikhalaze ngendaba yami inkinga yami le nginayo. Mina nginenkinga lapha bhuti. Inkinga yami enginayo i-serious and angiyazi ngoba lo muntu siyangidelela. Udlula phambi kwami always. Mangithi ngiyakhuluma naye uyangithuka. Lo bhuti uyangikoloda imali. Ubuye ngesikhathi leso bengishonisa. Wabuya wakoloda imali engango 2.5 wathi uzonginikeza ngemonth end month end yafika yadlula no action umuntu aka act imali yami ngiyithola so mangithi ngiyambuza ungitshela ukuthi uzongishaya uyangithreatena so mina sengiyasaba nami njengomuntu wesifazi ukuthi mangithi ngicela ulutho lwami ekubeni yena ezekimi ekhala hayi mina ngisazi ngiyasaba ngithukile ngilana ngimbona always uyadlula phambi kwami. So angiyazi ukuthi ngithini yikho ngigcine ngithi ngifonele lina ukuze nize nizongisiza. So bengicela ningisize ngoba lo muntu uyasebenza. Nginomntwana anginandoda engisizayo umntwana omncane khuluma manje angisashonisi kulezi insuku ngoba abantu bayathatha imali abakhokhi back and kunjalo nje ngiphelelwe umsebenzi umntwana uyakhala akunakudla kunani ngikhuluma manje bhuti anginayo imilimili yokwenzela umntwana iporridge so angiyazi ngicela ningisize bandla ngicela usizo lweni kakhulu ngiyalicela shem and udelela kanje uhlala kule stradwa lesesilana maduze nje khona lana bengicela ningisize bhuti yazi siswami ne Tengizwe uhlungu ukuthi wani umuntu wesifazane yebo yabo
ngizongixolela bafethu, but it's painful if you can listen story salo sisi lo, it's okay. Ngiyacela nje bhuti wami. Bafethu abantu besifazane basenkingeni enough ukuthi ungwazi odlala ngomuntu wesifazane ongasebenzi, ongenandoda, onomntana omncane. Ufika uzoboleka imali kuyena mase kumele uyibuyise, usuyamthuka umthembisa ukumshaya. Usunamandla okwenza lezo zinto ngoba sekumele ubuyise imali yakhe. Into engizwisa ubuhlungu mfethu kule story it's because umuntu wesifazane, abantu besifazane they are going through a lot already. Ungakaba edeli inkinga zakho. How much more maso edi inkinga zakho? Phekwe inkinga abanazo. It's wrong. Ngizongixolela but it's wrong. Siswami. Futhi. Ngiyakuzwa mfethu and story sakho siyangithinta mfethu because I understand. Yabona I understand the story that you are telling me and I know people they understand. So bengicela ukubuza mfethu uma ngabe ukwazama mhlambe ezinye indlela zokuthi egcineni ubhuti agcina ayibuyisa imali yakho, ukwazama ukuthi mhlambe momfonela uthini? Yebo bhuti, ngeke ngakuzama ekuqaleni ukuthi ngimfonelile ngoba inamba zakhe benginazo. Ngacela ngathi bhuti bengicela noma une-half unganginikeza ngoba manje ngisenkingeni ngiphelelwe ngumsebenzi. Manje angina nix, angina lutho nje. So noma une-half noma ungayikhokha nje kancane ngiya understand nami ngumuntu sonke siyafikelwa zinkinga noma yini. Hayi wavela wangithuka efonini. Hayi wangithuka efonini aceda lapha akhathi ifoni. Ngiye ngazama futhi ukuthi manje ngimbone estradweni ngazama ukuzehlisa mina umnikazi wemali. Ngamlanda bhuti wami ngokukhulu ukuzehlisa, ngiyacela noma ungayikhipha ngabo 100 rand. Ukwazi nami ngikwazi ukuthi lento lenginayo endlini umntwana lo ngikwazi kumenzela alalezile angisakhalela okuningi noma ngayibisa ngo50 rand nje angisakhalela okuningi. Ngiyacela bandla hayi ngisenkingeni. Ngiyacela ningisize. So siswami ngendlela oboleka ngayo abantu imali awusabolekisi ngayo manje because abantu ababuyisi usuyekile. Yebo bhuti ibusiness liye lawa ngoba abantu abakhokhi, angazi noma ibhadi lami noma kwenzekani ngoba nginandoda. Sometimes mawunganamuntu wesilisa abantu basuka kubalula ukuthi benze noma yini. Yebo bhuti. Igama lalesho ikhokha uzokhokha. Kulungile. Uzokhokha la sala khona uthe uyakwazi angithi. Yebo. Siswami indlela iyazo wena ngicela ukuthi usithathe siye khona mfethu. Okay bhuti. Asambe mina. Soyiqeda yabona namhlanje. Hayi. Ebehlala kule stradwa lesimasikuphuka nje. Efuko kumele kushawane kodwa yona izophuma. Hayibo ngathi uyena lo. Lohle lapha? Yebo. Okay asa. Kahle ngathi uyena. Uyena. Okay hayi ngoma. Yabona mabe kumele kushawane kuzoshawana ngoba imali yona kumele iphume. One way or another. Yansha. Sure mfethu. Even I was usual. Uyaphila futhi? Sure mfethu. Size kuwe la mfethu. Yeah, unganisiza mhlawumbe. Yeah, ungasiza vele kakhulu futhi. Hayi kancane. Nangu angifuni nje futhi ngilo ngiyali nangu sisi la uyakhala mfethu ngemali yakhe omkolota yona. Ufuna nda wena. Ungazi kahle nje. U2.5 wami lo engakusho imali yakhe. Hayi kahle akho mali engikwaneta yona wena. Kwaneta yiphi mali engikwaneta yona? Ngiyamuzwa. Usuhambe wayongilandela amakhamera le. Nemali engikwaneta yona mina. Ukolota 2.5 wami. Usho ukuthini mothi akunamali omkolota yona mfethu? Sesani ngiyakwaneta wena. Awulinga awukehlane ulayini akona ehlane la. Akona ehlane la mfethu uyakolota. Ngibale welandela ikota yami ngoba lento eyikhuluma. Akunakoto ozelanda utaki akunakoto ozelanda mfethu. Akunakoto ozelanda mfethu hayi. Wakwenze njani mhlawumbe ukwaneta? Angithi wabuye ngikushonisela imali uthi ushonelwa ngumama ekhaya. Ufuna imali ushoda ngo2.5 wena. Ngakushonisela wena imali ngikusiza ukhala.
Akunakoda nje uzoyilanda mfethu. Akuzudlala ngomuntu wesifazane la mfethu. Hey. Yazi. Yini? No mfethu ufuna imali yakhe mfethu sisi, ufuna imali yakhe. No ufuna imali yakhe. Ufuna imali yakhe sisi mfethu. Awushona nawo mama emakhaya wena. Yazi yonke lento enishoyo imbudana ake ngishiye. Ah wena ungazohlanya wena. Ungazohlanya wena. Ungazosidakela wena. Zokufaza ngempama, zokufaza ngempama ngiyakutshela. Yabona ngoba ngiyekela, ayimsungibamba. Ngizungibamba. Thatha le bag wena. Azodlala wena la thina. Yabona ngokubamba khona. Usek. Uphethe nama-iPhone. Usek. Yabona ngokubamba khona kusasa. Usek. Awusijwayela kabi la wena. Yazi imali Khuthuza lapha, khuthuza. Khuthuza lapha, khuthuza. Sek. Wena ngizokushaya wena. Into ethi imali lapho thatha. Ifoni uthatha. Sek. Jwayela kabi wena. Wena njani? Jwayela kabi. Wena laba futhi. Jwayela kabi. Sek. Namhlanje. Fusek. Angithi uhlele ungithembisa ukungisiza wena. Nabo bokuthi. Sisi uthole lapha esikhwameni. Buyisa imali yami. Malini? Ngithola 200 namafoni awu. Namafoni awu-2. And amafoni adurayo la ngiyadayisa. Nikezele isikhwama sakhe lesi. Nikezele isikhwama sakhe lesi. Buyisa le mali yami. Asuka. Awuzosijwayela. Awungazijwayela kabi wena. Awungazijwayela kabi wena. Ngikujwayela mina wena. Awungazixhaphaza wena. Ngithathe imali. Ngiyayifuna imali yami. Awungazixhaphaza wena mfethu mani. Suka la suka khona sukelanga wena lana umuntu wesifazane lona. Manje ngihlangana. Uthatha imali yakho. Wayibuyisa imali yakhe. Ngibusa nawe. Uthatha imali yakho. Ngiqaphela lo. Uyagula lo sisi ekhanda. Uyagula ekhanda lo sisi. Angakusukela ngakwazi ucela ukuthi wena umkoloti mangazodakwa wena. Usungikhohliwe ngathi. Ujwayele vele ushilo wathi uhlezi umsabisa wena. Uhlezi umsabisa wena mase kumele umbhadale usemgolozela. Ugwaza yini uyinkabi? Hayi suka awusebenzi kumkabi la. Awusebenzi umkabi la next. Awusebenzi umkabi la next. Ngazosijwayela kabi wena. Lana ulinde ukuthi Ngazosijwayela kabi wena. Le phone ucabanga ukuthi 2.5. Akunandaba ukuthi malini. Yabona ube mabili kanje no 200 phezulu ngazodakwa wena. Ngazodakwa uzoyikhipha kancane kancane mangabe uzoyikhipha. Uzoyikhipha yonke wena. Uzochaphaza umuntu wesifazane wena la. Asambe khethi mani. lento yakho. Sambe. Usijwayela amasimba la wena. Ngazosuka lesuka khona uzodlala wena la. Lento emnyama. Lento emnyama le fusek. Sijwayela kabi. Unuka igazi labantu yikho. Isenzeni. Hawu. Wengqondo suka lesuka khona uzodlala wena lana. Awuyodela. Sijwayela amasimba lana. Yazi uyathi. Hawu. Yo. Nangu lo muntu. Hawu. Siswami. Uthola u200. Yebo ngithola. Wathola amafoni ayi2. Ngathola amafoni awu. Please. Andingathi imasha vela brand. Ungabisalinda neviki hamba uthengisa. Okay but ngiyawadayisa. Thengisa uthola imali oyitholayo hlanganise lo mali leyo. Phuma imali yakho. Okay but. Hayi ngiyawadayisa vele. Yo, awungisizile but. Yo. Angazi bengizoba yini shem. Shwela kabi. Hayi ngiyawadayisa. Yo. Hayi uyangidinga. Mfethu ngoshova uzoyikhipha. Yo mfana ngisho ngosho makumele kushawane kuzoshawana. Ngoshova uzoyikhipha lento kumele uyikhiphe. Azochapha khetha sambe mfethu. Angigwadisa sambe. Sanibonani ngokukhulu ukuyithoba uDlamini Ntoni sibalukhulu uJama kaJadu Nkomo ekhaya ngoba isola belusi uSiginya Mkhonto ufazi mabele made wanxelisa ingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha Awusijwayela kabi wena kuthuza lo muntu mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa abafethu abantu abakolodayo abapheli abantu abakolodwayo abapheli ingakho nathi lo msebenzi ukuze uphele sizohlezi siwenza kudaki akunakonto ozoyilanda akunakonto ozoyilanda mfethu hayi ngendlela okuyiyona ikhokha ibuyile ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele Awuzijwayela kabi wena. Sihambe sibone ukuthi basiphatheleni.